Kodwa manje ophilayo kuyafika isigaba lapho sokuthi kahle kahle sekufuneka ngabe ubaba lo. Kodwa uthi cha, mawuthi uyabhekisisa impela akusubaba lo. Ya, akusubaba lo, umfana nje osayisanganele ongazi ukuthi kwenzakalani. Lo muntu sekufanele ngabe ikhehla, kodwa usabona ukuthi ubukhehla la kulomuntu abukho kahle kahle. Kuyena usayibona ezipansula nje. Umama uma umbhekile uyambona lo muntu lo uyivume kanjani indoda ifika kuyena ithi, "Indoda, ngicela mama uzongivusela umshado." Wavuma, wathi, "Mina ngizoba umama kuleli khaya ongicela ukuthi ngiyolivusa." Sekuyaba yena futhi useshintsha endleleni, "Hayi, mina ngiseyintombi, mina ngisafuna ukubonwa la ngaphandle." Xovekile iwadi, xovekile iwadi. Isigaba sempilo, impilo inezigaba, and ungavumi ukuthi isigaba sempilo sikushiye. Singakushiyi. Ma umfana, hluphisa komfana. Usuba ikhehla umfana. Musuba ikhehla umfana. Bastard. Yeah. Uma ngabe kuwukuthi Ayithanda leyo. usubaba, bana ubaba, uyangizwisisa? Musuba umfana ubaba. Ubaba. Hayi. Kanjani? Hayi, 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 ukuthi hey, yazi, hey, abanye abantu mina ngazi kahle kahle la emakhanda abo kudumane. Uyabona nje uma ngabe kukhulunywa ngomuntu oyibaba lapha ngakithi, makuthiwa sekufika obaba, hey, nengane ade idlala egcekeni funeka ithi uyodlalela kude. Kobaba. Ngoba manje obaba laba sebenikwe istatus esithile. Wethu. Uyabona lezi gaba mfowethu beziyigcina indlela yempilo iqondile, yangizwisisa? Angenze nje isibonelo la, mfo waphunga lenja. Namhlanje kunomuntu onokuhlupha endlele endaweni, kwaziwa ukuthi isikhohlakala ubani. Akekho ongazi endaweni ukuthi isikhohlakala ubani, sonke siyazi. Kodwa manje bese usala igama elithi kungani lo muntu izishaya mthetho zingamthathela amandla, ingena amandla sesawabeka emaphoyiseni. Abasekho baba ababehlala phansi benza ama decision ngomuntu. Kuthi wena ngilo uphunga lenje ubhizi uthathana nenkomo, uyaziwa la endaweni, enzela uhlelo uphunga lenjwa obaba amadoda ahloniphekayo azothi noma uphunga lenje ethi uzama ukubamba ihandbrake noma athi uzama ukubaphakamisela umdlwelo, abone ukuthi hayi, amadoda la. Akulungi. Amthathe lamadoda ayomfaka esigungweni sabo baba, chaza uphunga lenje ukuthi lento embi kangaka Uyithathaphi? Uyithatha, uthathaphi uphunga lenja lo mkhuba? Uma ngabe lo mkhuba ukhomba ukuthi uphunga lenja makashawa shawa, ma ukhomba ukuthi makahlawulisa ahlawuliswe. Kunjalo. Uyangizwisisa? Yeah. Lento yayenza ukuthi izindawo zibe nesizotha. Kwangeke kusuka umuntu nje endaweni ethile ongazi ukuthi la niphila kanjani azozenzela kanjani obaba. Kanjani? Bengakhona cha, kodwa manje kuyenzeka lento sekuyinto ejwayelekayo, ngani ngoba ngisho emizini nje uyabona, ngike ngakhuluma ngenye insizwa la, ngikhuluma ngesigaba somfana, khuluma ngesigaba somfana ukuthi uyabona uma umfana ekhaya akufuneki kube isiyoyoyo nje, kube khona umfana ekhaya kodwa kutholakala ukuthi ngathi akekho. Akufanele kanjalo ephunga lenja. Ngoba manje ubukho bomfana ekhaya kodwa kutholakala ukuthi kunabantu abangena bazenzele ekhaya, lento iyinkomba yokuthi noma ungasekho phunga lenja, noma ungasekho umzela umfana enzo kwakhe yena, noma ungasekho uyoqhubeka nokwenza kwakhe. Lo muzi wakini kaSimelane uyophela isithunzi, uyoba umuzi oyodlalela abantu, uyoba umuzi abayozenzela kuwona. Umfana akadlala irole yakhe ukuba umfana kubo. Ahluphe ma. Abone umfana ukuthi ngiyahlupha, kodwa abheke nezinto zasebaleni ukuthi njengomfana imbuzi iphuzile yini amanzi, ziphumile yini ekuseni, bengizwisisa, ntambama ziyavalelwa imbuzi. Yonke leyo nto leyo isigaba sani somfana, uyangizwisisa? Yes. Hayi manje, hey, ama behavior ayashintsha mfowethu. Yimaphi amacala ongamele utholakale kuwo njengomfana? Uyabona umfana usuke sengena estagini sokuhlukanisa ngithi ukuthi oh, lokho kungazathi kunamabedlana intombazane, mina ngoba ngingenawo ngumfana, useyababona nobhuti aba, uyabona, kuyathunywana bamnake, baye bathi bamthume semncane, ma useyakwazi ukuhlukanisa. Sekufuneke naye ahluphe ngaleso sigaba phela ukuthi naye akatholakale nje impela eyokhuzela into efana nalezo. Kodwa ngubani Kodwa ke ugade? Ehe. Ngiyaxolisa ukungena emadevini. Sine challenge.